ekhanda kubhiyoza uthokozani wahlatshwa umlando esengumsweli wamacebo kwazulu. Hlala phansi musho ukuganga, hlala phansi. Imphabazane siwahaqile futhi amasende amadoda yawahaqaza. Ngafisa ukuyicelela koshaka, ngiyicelele komathole nomnyama na bayiphindele eminyakeni nayo ibe inde ibe lukotshokotsho. Isiyibekile inkosi yafuza umkaba ikajame kamagogo ungani nokabhusha yambeka sizwe ngozeblon kanqama kwabakwaZulu ethi bekudlula impukane nje pho-ke engowakwamtuzo ngenzani undaba odabuke wadabukisa ilanga lisashonile madoda laphinde lashona phepha jama unesikhonkwane ezulwini inkosi ehlale ngancanywa inkosi ehlale kwathi ka oqhamuke yikizela ngenyamazane yebululu likandaba wagaqa kuyo wasukuma wancathuza waze wama imembathi lingwe kamqalo ajuba ngabona umsimuthi ovele ngesluba phakathi kwamangisi namaqedasi kwathi angithi ngiyayisabela kweliphesheya siyakufuna isihlalo sawoyihlo uzakumisa uzulu idolo uhanjelwa upejana obuse kade saze samgqoka wanjengesikhumba sethu buya kweliphesheya misa uzulu usayuzenzani iziqwa zamazwe omhlaba lokho amazwe asephethwe nguwe nje ikrwali kandaba elihlaba amacala othe sancwadi le waphinde wancwada wathe sancwadi le waphinde wancwada usuyogona naba bexokozela bangabakwenu sekunguwe uhlavana bhula umlilo ohlome sakhe indaba ikhonjwe ekuthambini kwaba kwandlovu yakhonjwa kumbonisi kwaba kwabhusha bamangetaba abantwana umshanyelo wagiye wajika emnyango ngokusaba amakhaza ikho ababethi lizoqhuma esikhowani sikabhusha abanye belikhomba kwesekayishana kamenzi laqhuma kwesele bhelabumba isizwe laqhuma lafana nojinini indomnyama inkosi yanqoba isizwe laqhuma lamnandi libilisiwe lamnandi lithosiwe leyo ncokozelo impepho yesihlalo lezo zibhelu amafutha esihlalo lezo sigemegeme siqinisa ukhakhayi nawoyihlo bakhwakela ngentuthu phinde ayabahisha yahisha abafutheli nawe usuyoba indlondla khwela beyixokozelela bebeyakushisani kuwe ungokamsingathi welanga nje owenkosi akadleli phansi mntakasobhuza ngifunga ucetshwayo esenkandla izincwadi ziyobhola ubucikiciki ziphuma ubusabalala zingena izinkantolo ngezinkantolo ubulili bengane abushintshi sizelwe oseqhwakele ebufaneni useqhwakele oseqhwakele ebuntombazaneni useqhwakele khwezela mkhwezeli nanku umlilo uyanhlinhla phumzile kababa sesiyofa sizilanda esabona izinyelo likabhejane liphuma esigodlweni ngamaveni okwesigcwelegcwele zaphumiswa kukashumakha kwabaphesheya zibomvu inhliziyo kodingane zibomvu inhliziyo komgabadeli abagabadela inkundla kwakhangela amankengane izolo bekungawezizwe namhlanje owozalo imvubu enyathele kokamalandela bayiphi uqapha imbongolwane jama asekhona amabutho ihawu lokuvika asekhona amabutho ingubo yokwembatha weqibhikrolo babesayokwenzani sanqobe sandlwane nithi nkentenkente kwenze njani umsindo samaphepha nowani sizosula ngalo siliphendula ihleza siliphendula iqope sikhangela omama ababili kwakhangela amankengane ekuziliwe bese toilet loyedwa babecupha sifesini noma sebephuma kalikhalanga itoilet indaba ibatsha zowukhosi bemvelo yammangaza uphoko selichithekala ngaxoshwa izulu eselihlome lingathwese kuye kwaginyosi umfo kamqomboli kwanyiba inansi konhliziyo lobi eseqhwakela gogode wabeqa isiqhwakela inkosi yakithi kwakhangela amankengane usophikwase ophikohosombusazwe uyasibegaxela njengenyama yomsipha kuyosabe bhodla injiva bajivase-ke beyishaya muva beyishaye phambili ibidandaba ezitha inkosi yayiqedwa.